Siyabonga. Bese ngibiza number 5 wethu which is uLulu Mncwabe. Awumalulwane mfethu. Sanibonani, igama lami nguLulu kaMncwabe, ntombi kaKhathini onguNodzanoni oyabo Mthomathole nomfuphi enkomeni onkomonhle. Ngisuka endaweni yaseMaritzburg kodwa ngihlala eThekwini. Ngiyabonga kakhulu kubona bonke abantu abangivotelile encwadini inkaba yeChilo. Ngibonga umndeni wakaNxele, umndeni wakaMlotshwa, umndeni wakaMncwabe, yonke iy'hlobo zami. Ngiyabonga nokuba phansi kwale industry le inkaba yeChilo, phansi kwe-Cinematic Talent Hub yababuLucky uMkhwanazi. Ngiyabonga ngakho konke abasenzele kona. Ngithola le mpahla nje ngiphuma kwi-single sengiyakuyidabula umbhede sengithola le mpahla kade bengingenayo. Ngiyabonga. Indaba yeChilo TV.